ngaphandle kwakhe ayikho inkosi ekhona. Uyinkosi wedwa ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Ayikho inkosi elingana nawe. Umongameli wamazulu nomhlaba, zonke indawo khona wena. Siyabona amafuna ngajini, gcwala ngaphakathi. Ungwele amafuna ngajini. Siyabona Nkosi ephakemele. Siyabona uNkulunkulu omuhle. Asikelele Nkosi obalala abasha egameni lenkosi Jesu. Oh hallelujah. Amen. Asibonge umusa namhlanje inkosi esenzele wona. Ngoba usuku nosuku khona umusa walolo suku. Hallelujah. Amen. Ya into nje isikweletu sethu ukubonga uNkulunkulu. Ngoba eningi izinto uNkulunkulu akwenze zona ilezo ongayiboni. Eyincane angakazenzi ilezo oyibona. Manje amehlo ethu afokasa kwezingenzekanga kunezenzekile. Yabo. Ingakho sesikhathi ubona ngathi uyahlupheka, awuhlupheki. Mawungabani izinto uNkulunkulu akwenzele zona, ziningi ukudlula lezi angakazenzi. And mawuNkulunkulu engayenzi into ungamsoli. No, ungamsoli. Ngoba ayikho into uNkulunkulu emehlula. So uma engayenzi une purpose ukuthi akayenzi. Khona izinto uNkulunkulu angakunikile zona, kodwa mayengazokutshela ukuthi njoba ngingakuniki lento ngibalekela ukuthi kungabi khona ukuthi nokuthi ungajika ubonge. So ingakho nje mawuthandazela into enkosini kube ngathi ayenzeki, ibonge ngoba impendulo evela enkosini impendulo zonke. That's why ithi iBhayibheli makuthandaza qiniselane emkhulekweni nilinde ninokubonga. Nilinde ningasaceli senibonga manje. MawuNkulunkulu engenzi siyabonga. Baba sicela isinkwa singezi isinkwa baba siyabonga. Mhlambe besizodla isinkwa sife, uNkulunkulu wasicisha isinkwa ukuze siphile. Uhlala ukhala lasekonzolo umama uthi umnyini wami wangibalekela ngizwa kuthiwa ngapha eBhayi. Ufuna kubuya uNkulunkulu uyabona ukuthi ukubuya kwale ndoda ukufa kwakho. Ayithatha uNkulunkulu ayiqhubezele phambili eKapa. So noma iyabuya noma ayibuyi wena bonga. Oh siyabonga. Oh my God. Yabo. Noma unabantwana noma unabo uzalana. Mhlawumbe kube wazala abantwana ngabe usuwafa sebakhula. uNkulunkulu wabona ukuthi imbozi yakho uzofuna sakholwa ngoba inhliziyo yakho izoba yimbi ihlutshulwa izingane zakho. Mengakutshela uNkulunkulu ukuthi izinto akuncishe zona ukuncisheleni ungambonga ngeke ukhala. So ungacomplain uNkulunkulu engakunikeza into, ungahambi uyidobha kwaSathane. Ngoba uSathane izinto uNkulunkulu angakakuniki zona uSathane uyayiletha. EzikaNkulunkulu zifuna ifaith ekaSathane zibona ngamehlo. uSathane uthi thatha uthi ngapha uNkulunkulu akunikeza isithembiso. Ngoba izwi lakhe lisithembiso and lithi iBhayibheli ithembiso lakhe zimile kuze kube ngunaphakade. Ngapha kudingeka ifaith, ngapha kufuneka amehlo. Mawuthi eqalaza ngapha uSathane athi uthi ubheka ngapha. Haleluya. Funeka ifaith ngapha, funeka ukholo ngapha, nasi izinto zethu. That's why abantu abaningi basindiswa 3 weeks babuye bawe ngoba babona izinto ezibonwayo abakakholwa izinto ezingabona. Ingakho nje mawuqeda usindiswa izizwe. Ngifuna sikhulume ngezwi mhla. Ungayithatha into uNkulunkulu angakunikeza ngayo. Yabo. Le gxunyelwayo ethatha phezulu futhi awuyinikiwe uyilanda.
lo ijulukela uzokhandla uzocisha ubeke nokukholo futhi awuyinikwa uyayilanda uyayisabalazela yabo ngifuna sikhulume ngezwi yabo mangibona abantu bebaningi ngale inhliziyo yami yadabuka ngoba khona isikhathi lapho babonsele engingashumayela isikhathi eside ngingaboni ukuthi angishumayeli yabo mangiphambi kwabantu bengingahlala 5 minutes mkhulu 5 minutes ngiyokwana ngezwe biza abantu ngabele izandla and enjoy lento mase ngimile ngiqeda ubaka ngaphansi abantu besantuza phansi bewile ngizesula ngiphethetha ngethawula no Nkosi isebenzi but mase ngihamba ngijuluke nginjalo ngizwe izwe ekhuluma nami lithi ngithe wondla izimvu zami ipha amawudlo ngoba sengisebenzile nje khona abanye abangifonela noma sengihambile bangifonela bathi awucela Nkosi uNkulunkulu usebenzile but lelizwi lithi no awenzanga khona awuhlisanga muntu lutho because into ekwenza ube umzalwane ostrong ume ukholwa kakho kube nethambo the way of God nesizi lezi eziphethe ngeke zikhalise kanje fana udla izwi zophela inyembezi izwi ile liqonda isibindi oh haleluya amen ngisho izono ngeke uzidle udla izwi ngoba awukwazi ukudla izwi bese udla izono mawusudla izwi asadlela izono ngeke ujole udla izwi ngeke ubisela uyabona nje nalabo abadla imali sayinkonzo kuthiwa utshontsha imali yesonto akasalidla izwi lo muntu ngeke udla izwi uphinde udle nemali ungabona umuntu edliso akabanjiwe usathane uye ukudla izwi akanamandla usathane akanamandla usathane akanamandla usathane akanamandla usathane amandla kusathana awekho kodwa into eyenza usathane uyazi ukuthi wena uphila ngezwi uza nezwi ukhipha lelo lidlayo akufunze lakhe usathane uyazi ukuthi abantu bakaNkulunkulu into ebenza babe strong bangehlule ukunamathela bazwina bawazwe kuNkulunkulu wabo kodwa bangifuna ukubawina funa ngize nelinye izwi that's why uNkulunkulu yabalekela uJezebel yayazi ukuthi uNkulunkulu umthumile but amazwi kaJezebel amenza abale ngoba ingozi into eyilalelayo ingozi into engena la endleleni yabona omama bawofaka namhlanje bahlezi kweminye imizi bathi kusemakubo lapho kodwa khona abayitshela bashiya imizi yabo abashawa ngalutho babehambela ngeenyawo zabo bangena bedansa kule mizi abahlezi kuyo bathi kusemzini wami kodwa khona ayitshelwa yamshintsha yamenza ukuthi angaceli lakuma wakhe avume engacelile ngoba isifikile wayisho into ayizwile iyona ekushintshayo that's why usathane mayefika ensimini yase-Eden akafikanga wavula itoyitoyi akafikanga ney'ngilosi zakhe wafika hamba yedwa nje ephethe izwi elizosusa lela badlile so manje njengomntwana kaNkulunkulu fane eBhayibhelini phathizwe kulokuphatha amazwi abantu abakhuluma abantu ungabathatha amazwi khuluma uNkulunkulu uthathe izwi lakho mawubezwile kaNkulunkulu angeke usathane akwehlule ngoba lithi iBhayibheli umlilo yabona nje mawumusha udla izwi ufaka amasosha la engqondweni ubusathane ngazi ukuthi isango lempilo yakho engqondweni so zonke izinto usathane ayiletha kuwe uyifaka la engqondweni mawungalidli izwi la esangweni ayakho amasosha
security dali. Yabo. Bafuna ukuthi uSathane noma ulethane ethi uzoyifaka engqondweni, athola ukuthi la engqondweni khona amasosha aphethe ombayimbayi yenze nje. Yonke into engena ayihlomi. Ngoba yonke into umuntu ayenzayo iqala la engqondweni, ingena ngengqondo kuyimali yokwenziwa umzimba. Manje uma uke wathathiswa kufaka la usiza umoyingcwele umnikeza imaterial yokusebenza. Umoyingcwele akakwazi ukuxwayisa amazwi ungalihlanga. Uthatha izinto lifika. Ingakho uJesu athi umoyingcwele akasofika nento zakhe. Uzothatha kokwami akubikele. Wena thatha kaJesu ukufakela umoyingcwele akukhumbuze. Oh, hallelujah. Awufundi incwadi kaLuke chapter 1 verse 45. Luke chapter 1 verse 45. Igazi lakhe linikone idlalifa egameni likaJesu Kristu Inkosi. Amen. Awuphinde futhi awushaya. Unoyolo lowo wakholwayo koko kwakuba kuya kubakho inzaliseko yezo zinto zithethiweyo kuye yinkosi. Unoyolo ubusisiwe hayi odazayo. Oh, hallelujah. Ubusisiwe hayi oshumayelayo nje. Ngoba bakhona abantu abashumayelayo kodwa bengayikhona into abayitsheliwe. Ubona ngokuthi bashumayele bone, bashumayele bone, bahlizona baphinde bashumayele. Abayilalanga into abayitsheliwe. But iBhayibheli lithi unoyolo loyo kholiwe yilokho akutsheliwe. Yini ndaba kuthi ubusisiwe ngoba uzobona ukufezeka, uzobona ukusaliseka. Ake ngilungisele. Uma sisezwini laNkulunkulu, ifaith nezwi ayihlukani lezinto zonke. Hallelujah. And the manga wenza la simple. Ifaith akusisi isigaxa sento enkulu. Ifaith ukuvumelana noNkulunkulu. Ifaith ukusayina noNkulunkulu. Ifaith ukuthi yes Lord, it is true. Mayithi uNkulunkulu left, uthi left. That is faith.
Athi right, uthi right. That is faith. Kodwa mayithi uNkulunkulu left bese wena uyama uthothobale futhi une-doubt. Fanele ngabe usomuvile wakwa left kodwa ngoba uyangabaza awukakabi. Abanye mayithi uNkulunkulu left bona bathi right baba against izwi kaNkulunkulu. But if ukuvumelana noNkulunkulu, ifaith mangakutshela ifaith akusiyona yokuthenga imoto nokuthenga imizi edulayo nokulanda amamiliyoni. No, ifaith yokubamba amazwi kaNkulunkulu. Ifaith idesignele ukuthi ungamboni uNkulunkulu kodwa ubambe into ayishoyo. Hallelujah. So ifaith ayikazi ngabe bikho empilweni yakhe ihlala ikhona. Kodwa into eyenza ngathi ubona ngathi awunayo ifaith ukuthi nokungabaza akukaze kungabe bikho. So ifaith ayisebenzi ngoba ungenakho ungabaza. Isebenza ngoba udecide ukusayida lezo. Yabona njoba kukhanya nje lendlela. Mongabheka la phansi kwethu lokumnyama nithi. Lokumnyama obula kuyasitshela ukuthi umthetho la iholo kumnyama kanene umnyama la. Kodwa ubumnyama njoba kuhleli phansi kwesitulo utshela wena ukuthi ngikhona ngihlulwa ukukhanya. Makuphuma ukukhanya ngiyabuya. As long ukukhanya kusahleli ngiyehluleka. Lokumnyama ukungabaza kwakho. Ngeke ukholwe ngoba ungasangabaza. Kodwa ungabaza uyadecide ukuneglect ukuyena, udecide ukukholwa. Ayibosela. Ubone la uhambe mina isithunzi sakho siba la eceleni. Ubusuku lobo. Ubusuku sokubukutshela ukuthi uma ilanga lishona ngizokhula. Kodwa njengoba ilanga lisekhona ngiweak. If you decide ukukholwa yizwi ukungabaza kwakho kuba weak, akupheli kuba weak ngoba udecide ukukholwa yizwi. Kodwa manje decide ukukholwa kungabaza, izwi liba weak, liba meaningless kuwe. Uba yikholwa elingamkholwa nelikholwa uwe. Oh hallelujah. If faith njengoba ngikutshela msuphuma la uyothandazela ifaith unayo. Kodwa manje safana uqiniseke ukuthi uthatha siphi isinqumo. Ngoba njoba kunjena nje isinqumo sakho. Hallelujah. Njoba kulesinqumo kuso nje akuyena uSathane. I-decision yakho ukuthi udecide ukusayida noNkulunkulu noma usayida namazwi abantu nokungabaza kwakho. Nami nje doubt nayo. But ngiyababeka izandla abantu baphile khona ungabaza kukhona. Ngidecide ukuhamba nezwi. Ngikhetha izwi kunokungabaza kwami ngoba angeke ngimngabaze uNkulunkulu. I-doubt kimi ngoba ngumuntu wemvelo but uNkulunkulu amazwi akhe amile kuze bephakathi. Mangabe umuntu izandla angibeke egameni likaZuma but lithi iBhayibheli uma nibeka izandla kwabagulayo abagulayo bazophila. Angibeke izandla egameni lami but egameni likaJesu ngikholwa yizwi. Hallelujah. Uma umzalwane uhamba eceleni kwezwi into zakho zizodileya soba late zonke. Manje ucabanga ukuthi wena udinga amandla, awudingi amandla, udinga ukukholwa yizwi. Amandla uzowathola ezweni. Ayikho into strong nje. Izwi li-strong ukudlula ngoba zonke izinto izalwa yizwi. Ayikho into umayele ngaphezu kwamandla ezwi. Ayikho imiracle engaphezu kwamandla ezwi. That is why uJesu mehlezi namakholo ehlezi nabafundi wayengawenza ama-miracles. Kodwa behamba nethu besingakholwa avuze ishosha mebuya kubazalwane akhuluma izwi. Mehamba nabantu abangakholwa abonisa impumputhe mebuya kubazalwane akhuluma izwi ngoba isisekelo namandla obuzalwane asezwini. uJesu mekhuphuka nabafundi entabeni wayeyokwakha ibandla lakhe entabeni elakha ngezwi. Mawufunda intshumayelo yasentabeni from Matthew chapter 5 uhambe nayo iziphele uJesu akababeka izandla akavusa ishosha but he broke the weight.
That's why lithi iBhayibheli ziningi imangaliso uJesu azenza. Kodwa ayibhalwanga zonke ngoba besingabalekile ukuthi uzazi. Kodwa lezi ezibhaliwe zibhalela ukuthi abantu bakholwe ukuthi Jesus is the Son of God. Lezi ezibhaliwe zabhalela ukuthi ukholwe ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu. Uyakholwa ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu? Then you don't need a miracle. Ama-miracle ayenzelwa onhliziyo olukhulu abahlulekayo exercise faith. That's why the Bible akukho umthokozo uNkulunkulu ngaphandle kwe-faith. Ingakho Jesu wayethi labo bonke abenza ama-miracles ngegamalanga makefika kini uma bengelazanga izwi ngoba angibazi kade benza ama-miracles ngoba it's not about miracles, it's about manje uzabazali bathi mina ngiyakholwa kodwa enhliziyweni yami ngisalanda